yonke abantu kufakisa noPeter Mokaba baphumula nokujubulisa amabhulo badlululo hayi suka thuna bo ulalela umshaya amazimbi wancomela iqhubisa sakujiniswane umbambo inyamazane ehlabayo nakho ukuhlambula impisi zasuta zakhonkothi ilane zetaba kuyala zivala imleme iyeleni lingadidinga lokho inyobafana yothi liyasuduza lincibekeze amehlula umalema amehlula umagaqa wakuyithuwa zulu Kena bani ngikhothana ngincede ngiholela naphi iy'mpumputhe zonke iholela abalasha sibiyitikiti bantu basemzansi ngiyanesaba ngokusasazela umnqobo ukuyogudluza inhlobo emkanini wayo msuka nibuyayo niyakuyiphuna ngani unobhikishelwa ngabamhlophe ungabona zibabone bebhikishelwa beshaya itoyitoyi ungabona zibonibona beshaya itoyitoyi kugagasana abaphethe itshelo kuthenga ungababagutha nabo sastellenbosch nobothise kwaphela kumsholozi ombimbi namabhangu ukwenzelela uqindikise layo jitshela amavobo obuthongo obehlula bukhoma ufundelela iy'phumutheni zezimaku zifakaze ezikwasiyo njengezinyakwasinteke kwasiyo sithi Zuma must fall Zuma must fall sangoma esehlale engomotweni izangoma ihlalela imbumbe esigodweni umngomo wasikaza abantu nenkokoni wayesedabuka bathi abanye benu bayokhala some of you will regret ufulathela zimbuka intombi nezizwa ufulathela beplantela oshukileli ikhomishana kazondo ey'ndaba zinde ngasuka njengentuthu zeluka zayezamqotshela ijaji uJohn Mhlophe mhlana beletha amehlo emhlana beletha abantwana ubhakuza uvamise ey'ntanyeni ukuba bemnyamana abamhlophe impangele ephonsela iy'nhlamvu yasola ngaseThuli House iye yasola umesatshwa onjengebhubesi ulala fukade abantu kalalade lemgudu lenkingantolo lanjengekade emazolweni cala lagxumela inkantolo yomthethosisekelo isikhumbuzo abehluleli amasiko okuthini umgwetshwa lonjani icala lingathethwanga umlahlwa ababayo onjengenyongo kubehluleli abahluleli asebefumbethe isisulu sikasinsi kaphembe umthengisi angakhathala ngosizi kunjengobaphuzu omsebenzi unsizwa zashiyana zinjengamagalelazo inkathazo abayikhombe ey'khindini zayifanela yasala iphalaphala iqala ilwele ey'ndohleni zamadola asemelika igundane elishiya umzizimba embodleni ugadle nomusa ey'kiti mhlezi egahla ugalele ngo-Arthur Fraser mphenqula phesha ukusalisa inene norama ubetha ubhingile kanti usehambazo unjengo-Adamu Ntsimi naseyideli kantolo ziyambanga zamntosulelana zinto ngamaphupho ngamaphupho ebangekhanda nethethe uZuma ngafani noRamaphosa obesanda ngezenkantolo ophuma phambili nabo kwezindaba kuhle wayesibomozela uZuma nomubi waze wamubi nengqotho zakhe unodolo ohlobene nembala yombutho umlungu omnyama wabamhlophe abelungu mpiko kawuphela ubheke balasibhoka enkatha elihashula ubhilidona wathatha ngokuleneka emaphepheni umdlalo omningi upitku wahoshela wanjengomnweke egobolondweni udwendwe olubuka abadala badunuse sihlangu sibabhathu singamasontsha omkhonto wesizwe eyofikela uNxamalala emankenganeni imvunge esungezwe ihoko wabanhleko ubadidiyeli basosuthu bathi ushushumbise iviyo uyaphebeza umkhuhlane ugitakite eceleni komtholozi inyake lezi abenapha uNyamalala mvikelwe izinkazi zabamsulu popholo ubhukuda kwesinyangwele ephoswa ngabakakhongolose unjengoJoseph abantwana baka-Israyeli umbungazwa udatshulele nayimhuka yezingwenyebela semtshezi singiyephukepu lelo futhi elizwe lawumlotha uphulwe ngamagumgedlela esehlulekile ubhekekele kwembokothe ebomvu obehalela intatheli yagcina amazwi angazathi kunokukahuka umhlawuti unamafutha umhlophe wakithi ophandlayo wakutheninizwe Bonge, ngiyathenga ukuthi
abebekhuluma la ngaphambi kwami bakwenzile okufanele kwenziwe okubengelela abaholi abakhona esihamba kanye nabo bababiza ngamunye wazosivelela la kanye nabaholi esikanye nabo ikakhulukazi umholi omkhulu wesonto elikhulu abapostoli obeka amazwi naye wakucacisa ukuthi isizwe simnyama sithatha isifungo sokuthi ayihlangani indlu emnyama siwine kulolu khetho oluzayo kusukela kohulumeni basemakhaya ukuya kweyokugcina ukuze sithathe izwe lethu silungise okonakala mandulo kodwa futhi kungenzeka ukuthi kuleli cala esikufakileyo kulaba abantshontshe amavoti ethu baphana ngawo libahloli icala abantu-ke njalo labo kuthiwa yibona abaphethe izwe yibona abanokulungisa yibona abamele ukuthi sonke njengabantu esiyithi nje kube yibona abasigadile ukuthi singonakalelwa izinto uma kutshontshe ifundiswa-ke kuthiwani ngoba kuhlale kuthiwa kutshontsha labo abangazona iy'fundiso bayintshontsha impela siyajabula futhi ukuthi namhlanje njengoba sila umphathi ohleleshile sinabafowethu nodadewethu abaqhamuke e-Afrika abathena nabo bayafisa ukuthi bazoba ingxenye yaleli langa lethu lanamhlanje ngoba phela sonke e-Afrika akekho ongacindezelwanga akekho ongahluphekanga akekho ese-Afrika ongabukelwa phansi ama-Afrika athi isikhathi esifikile sokuba sikhulule ngeke sikhululwe abanye abantu ngiyathemba ukuthi nizwile iphini likamongameli likhuluma iyona nkulumo le ekhona namhlanje esithe uma sigubha leli langa kubalulekile sitshe izinto ey'thile ey'thinta umuntu omnyama nezisibangele ukuthi sithathe lezi nqumo kodwa-ke bakwethu ngoba sesahlupheka iminyaka ngeminyaka kubalulekile ukuthi kube khona izinto esizibalulayo singayikhohlwa ikhona esikhuluma ngayo kakhulu manje yokuthi hlangana nje emnyama angazi ukuthi umuntu omnyama namhlanje uma ethi lokho akulona iqiniso uthi liphi elinye iqiniso na ubani okucindezelwa akukho mlungu ocindezelwe la akukho nezinye iy'nhlanga ey'cindezelwe cindezelwe thina nje emnyama ubani kokufanele ukuthi ayikhiphe emakhamandeleni funeke siyikhiphe ngokwethu ngiyafisa nje ukusikhumbuza siyikhumbuze thina ngezinto esizaziyo esingazizwa ngendaba abanye of course babe sebancane mhlawumbe abazazi kodwa kade sizisho kubalulekile ukuthi ezinye siyiphinde njengengoma emnandi kufanele kuyiphinde njalo nje ngoba imnandi lapha siphinde amaqiniso
namhlanje sihlangene la njengoba sengizwile ukuzogubha unyaka umkhonto wesizwe usungulile umkhonto wesizwe phansi Bafethu cela ungasiphushi. kulezizathu ezabangela ukuthi senze lokho engithemba ukuthi iningi lethu liyazazi kade sasikhuluma kodwa izinto okufanele basingayikhohlwa Ningeyisi lezi zinto lezi. uma Cela mngezi. sikhuluma ngokuthi kuhlangana nje emnyama siyokhumbula ukuthi ngemva kwempi eyayinkulu la eSouth Africa ukwakuthiwa yamangisi namabhulu yalwa isikhathi eside athela inqobeka khona amabhunu namangisi bavumelana ukuthi bayohlangana le phezulu kwelibandayo bayoxoxa ukuthi njengoba kade belwa nje bazophila kanjani ngemva kwalokho bazohlala kanjani kuningi ababekukhuluma lapho njengeyinqumo zeyivumelwano phakathi kwamabhunu namangisi kodwa okubalulekile kuleyo nkulumo ukuthi amangisi athi emabhunweni noma sesilwe kangaka sabulalana kangaka kodwa sikhumbule into eyodwa ukuthi sibamhlophe thina mangisi namabhunu futhi ngoba singabantu bezizwe sibancane ngokwesibalo kubantu abala eSouth Africa njengoba sekuthiwa kuzovotwa manje eSouth Africa kwiSouth Africa ehlangene the Union of South Africa nansi into ezosifaka enkingeni ngemva kokuba sesilwile ngoba thina abantu abamhlophe siyingosana abantu abamhlophe baningi uma kuthiwa kuyakuvotwe noma kanjani abantu abamnyama bazowina abelungu laba abamhlophe ababekhuluma bodwa bekhuluma ngendaba yokuvota eSouth Africa ukuthi noma bangavota ngoba bancane ngeke bakwazi ukuwina kuzowina abantu abamnyama kuba ngekuwina abantu abamnyama kusho ukuthi bona ngeke baphinde bayiphathe eSouth Africa mhlawumbe abantu abamnyama bayakwaphuca konke bashintshe imithetho mhlawumbe babaxoshe bathi ababuyele kwelakubo basebethi-ke noma kade silwa mabhulu kodwa sithi kukho konke sizokuxoxa lesovumelana ngakho okubaluleke kakhulu ukudlula konke ukuthi abantu abamnyama thina sihlangene singamangisi namabhulu asibaphuce ilungelo lokuvota bona sibe ngabantu abangebona abantu bangavoti ngoba uma-ke bavota kuphelile ngathi noma ngabe besizondana kangakanani kodwa asivumeni ukuthi sizohlangana kulokhu sizwane kube yithina kuphela amabhulu namangisi thina abantu abamhlophe esizovota eSouth Africa ebese kuthi makwakhiwa uhulumeni wase-South Africa omusha kube uhulumeni wabantu abamhlophe kuphela abantu abamnyama bona sibagcine bengaphansi kwethu benganalo ilungelo lokuvota namanye amalungelo bangabi nawo amalungelo ukuthi emadolobheni bahambe ebusuku banqunyelwe isikhathi ukuthi ngo-11 umuntu omnyama akasafuneki emgwaqweni ningi imithetho abayishaya eyayisiyenza singafani nabo kube yibona kuphela abantu
kubalulekile ukuthi sikhumbule lento bantu bakwethu ngoba thina siyashesha ukukhohlwa ngoba thina siyashesha ukukhohliseka inkulumo zabantu abamhlophe asikusho lokhu ngoba sibazonda abantu abamhlophe asikaze sizonde umuntu thina sikusho lokhu ngokungathandi inkohlakalo yabo nokusenza sengathi asibona abantu singabi nalo ilungelo lokuvota namhlanje uma sivota bacabanga ukuthi elethi ivote lomntshontsho awabangantshontshwa ngikusho lokhu ngoba ngikubhekisa kakhulu endlini emnyama ukuthi njengoba sihlangana namhlanje sigubha lolu suku ingoba siqale impi entsha yokulwela izwe lethu ngemva kwesalwa iminyaka ngeminyaka kodwa kubalulekile dlula kwethu emnyama asingahlulwa okhokho bethu ngokucabanga nangokwazi amaqiniso bathi abelungu uma behlangene eFerenageni bethatha lesinqumo esasicindezela njalo nje kuzobe namhlanje indlu emnyama yakubona lokhu abantu ababephila ngo-19 something kudala ukuthi abelungu bakhohlakele bazenza okuyibona abantu beAfrika bengeyona thina basibeke eceleni bathi okhokho bethu hlanganani nje emnyama sakhe inhlangano eyodwa okuyiyona ezosilwela ukuthi sithole amalungelo ethu sithole inkululeko yethu cabanga ukuthi niyakuzwa lokho ngoba iqiniso elicacile okhokho bethu babembalwa abafunde kakhulu iningi labo babeyihlakaniphele nje ngokuhlakanishiswa uNkulunkulu kodwa bakwazi ukwathatha isinqumo esibalulekile somuntu omnyama ukuthi hlangana nje emnyama bathi asakhe umbutho wodwa wethu thina abantu abamnyama ngoba nabelungu sebehlangene bakhuluma ngathi angazi noma siyezwana yini ngoba sisesikhathini manje esinomehluko singabantu abamnyama kodwa sesifundile abanye bafunde baze bagogoda abanye bayalazi iqiniso asafani nokhokho ababembalwa abantu ababefundile kodwa bakwazi ukuthatha isinqumo esedlula thina esifundileyo namhlanje esedlula thina esesihluphekile isikhathi eside esesedlula thina osokube khona imithetho yokuthi nathi seze safika lapho esivota khona nansi into ebalulekile abamkhulu abazange bakhohliswe abelungu abazange babakhohlise nakancane thina siyakhohliswa abelungu sikhohliseke kodwa sifundile kodwa sesazi okuningi kodwa sesikhululekile kodwa sesinelungelo lokuvota asiboni ukuthi kufanele silisebenzise kanjani asebenikezwe amandla ukuphathizwe abesabi kulithatha balicaphunele injalo balinika abelungu sihlupheke futhi Babuhlungu lokho ezwe lethu
yilokhu-ke okwasenza ukuthi namhlanje kuzaleke lolu suku olukhulu ey'nsukwini esezike zaba khona eSouth Africa. Angisho ukuthi ungaphezu kwezinye, kodwa lunesisindo somuntu omnyama. Kufuneke siyazi lento. Ngenkathi sisungula leli qembu Umkhonto Wesizwe Party, kunezizathu eziningi ezasibangela ukuthi senze njalo. Njengoba babamkhulu bathi asilela inkululeko, sajoyina, sangena, salwa, kwafa abantu abaningi. Kwaboshwa abantu abaningi, abanye bafela emajele, abanye baphuma sebengamakhehla ngoba bejeziswa abacindezeli abafika ezweni lethu abanamahloni okwenze njalo. Sabekezela saba ngabantu, kwathiwa-ke siyitholile inkululeko, kodwa ngoba sasiyithatha kubantu abayinkinga, kwathiwa akukhulunywe ukuze lento iqedwe kahle ngomoya omuhle. Sacabanga ukuthi kuzoba njalo, basijikela njengotshwala busijikela esiswini. Esasithe sizokwenza kuyithi kuleya nhlangano eyabekwa okhokho, okuningi kwakho asikakwenzi, asikwazanga ukwenza. Sesiqede iminyaka engama-30 siphethe esikhundleni salokho. Iy'nsizwa ney'ntombi zakithi sathambela inkulumo yabamhlophe, bahlehla kancane kancane kuthina, kwaze kwagcina sengathi sesiyizitha. Kodwa uma ubheka kahle kwenzeka into engakaze yenzeke, thina sithule sithini. Iy'nsizwa zakithi esayithuma ukuthi ayiphathiswe, zilungise izwe, mhlawumbe abanye bena baqapheli. Ngenkathi lokho kungelutho nje kumla ukugedla ihlekisi, kuthiwa akaphathe izwe. Ngathi mangibona ukuthi siyehluleka ukuletha lenkululeko esasiyithunyiwe, ngathi mangilapha ngaqala ukuncinza kancane izinto ngiyishintsha. Yebo baba. Kwahamba ngayisheshisa ke manje. Yebo! Ngathuka ama-comrade, ngajikelwa ama-comrade, ngisho amakomanisi impela engangikade nginawo angijikele. Siyakwazi lokho baba. Ngathi noma sengisele ney'nyanga ey'ncane, unyaka ney'nyanga, ngithi ngizoshintsha okuningi. Babona ukuthi ngiyasheshisa, bangicela phuma. Ngashiya ngaqedanga ngoba bebona ukuthi ngiyashintsha izinto, ngoba ngangitshenwe lokho uma ngijoyina lowa mbutho. Akuzange-ke kuphume lokho kimi ngoba ngababuza ukuthi benzani, ngasho linye nangahlombili. Ngabona ukuthi ayisekho into esiyobe sibe nayo. Abantu bakithi abamnyama abebephethe bayizice bezesabekayo, kodwa thina asihlupheki, asifi indlala enyinto. Sathi siyakubuza ukuthi kwahleni bo, uma ufuna ukwazi lokhu lokuthola
ey'ncwadini nasey'nkulumeni engazenza sengithatha isinqumo sokuthi ngcono ngiqale phansi lapho kwaqala khona okhokho bethu kunoma ngihambe lapho engihamba nabo manje ngoba izenzo zabo Comrade, come on, yeah. ngoba izenzo zabo nazo zingasasizi thina esakhelwa leya nhlangano base beyisebenzisa le nhlangano yokhokho njengesagila noma ngumkhonto wokusigwaza thina esimele yona kwavela izinto ongazaziyo okuthiwa ama-commission abantu abantshontshile bengantshontshanga kusho abantu abantshontshile kuntshontshela bani nalaba babehlezi bethi bathethe amacala bentshontsha nabo abameli bengasathetha amacala ngokusemthethweni sebesebenzisa icala lokuthi kuthiwe mgwebe lowa noma engenacala uthi uma kukhona umuntu owonile kuthiwa konanga lo uyaphila isizekelo salokho lokuthiwa ungqongqoshe wezwe lonke umongameli kuney'gigaba ezesabekayo akakaze avele nje enkantolo iningi lethu sonke nokungazange wenze lutho kuvezwa enkantolo kudlalwe ngawo inhleke lento ngoba mina ngiyikhuluma kahle phume ejele mina engangena khona ngadonsa ngazange ngiphansi manje noma ibhani kodwa lo okutholakale khona imali zolo bhasikidi zathu-ke ngemnyama ezibangela ukuthi sithathe isinqumo sokuthi laba ababeqokiwe ukuthi bazophatha kahle baphathe uhulumeni bese beyekile lokho bese bephetha abelungu thina besicindezela sebengakaboniki abantu abaningi nami ngingavuma ngoba izinto zanamhlanje zenziwa ngenye indlela kodwa okusemqoka ukuthi siye sazibonela ngosiko ngamehlo ethu sekuthiwa akube khona ukhetho sesikhona-ke manje siwumkhonto wesizwe sithatha isinqumo sokuthi solithatha leli zwe siphathe ngale ndlela esathunywa ngalo omkhulu ukuthi asiphathe benze njani labafowethu labo kade kungabafowethu bahlangana nabelungu nina nibone ngathi incane lento ngoba ngikaze nginizwe ngikhuluma ukuthi bizwa kuthiwa yini uhulumeni ephetheyo lazi igama layo kodwa nabelungu nabantu abamnyama laba abeziphethe organization bazongitshela ngala ukuthi konje kuthiwa yini kuye kwenza njani kuthema sekuthiwa ngoba santshontshelwa amavoteki sebehlanganisa ngawo laphaya bebezana bodwa into eyenzekile into engicabanga ukuthi namhlanje okhokho bethu lapha bakhona abathukuthele bayafa abathukuthele bathi uma sekunzima kwavuka isisho esidala sokuthi umanise empini kube khona abahlamukayo ngala bashone ngale 10 babizwa ngokuthi wani amambuka zabhuka ezakithi zawujoyina abelungu phethwa
ayilungi manje. Into ebonisayo ukuthi abantu abonile akubona laba bathi senza iphutha. Sebeyigxenye iningi laba licebile maye babovu. Leyo nkinga esibhekene nayo. Amanye amazwi ngemva kokuthi sithi siyayilungisa lento kuye kwasetshenziswa wonke amaqhinga ukuthi singayenzi lento esifuna ukuyenza ukuthi siphathe izwe lethu. And sinamandla manje okwenza lokho. Nina besilo sekudingeka ivoti kuphela. Inkulumo sayenza, ikhali sayenza. Le eyasifikisa ekutheni sibe namandla okuvota. Kufanele sivote sithole i-2/3 majority. Sithole iningi lamavoti. Sithathe izwe lethu. Iyasehlula madoda nomama. Isehlula kanjani lento? Iyasehlula makholwa. Isehlula kanjani lento? Iyasehlula sonke. Yazi ukuba besingafuni ukuthi siyeke amaqembu ethu nento esicabangayo nokukhohliswa. Ukuba nje njengoba sila sibaningi kangaka. Simeme nabanye abantu ukuthi kuleli vote elizayo ake sikhohlwe ezinye izinto nokubanga kwamaqembu ethu whatever. Sonke thina nje emnyama ke sivote sithathe izwe lethu. Soqeda indlala, soqeda ukuhlupheka, soqeda ukubukelwa phansi, sibe ngabantu. Kuthi-ke ngemva kwaleyo voti ebese abantu ke bayivotela ilokuzana zabo asinankinga, kodwa sesiliphethe izwe kanye nje. Ungasehlula leyo ngeke sehlule. Siyafunga. Uyabona ke ingakho nje ngithi kuleli langa lokuzalwa komkhonto wesizwe namhlanje nobe engabona akabona, nobe engaboni akabone. Asidlali manje. Isigaba sokugcina lesi sokuthatha umhlaba wethu. Sisizwe sinjani thina bakwethu? Kwafika abantu la basithola sihleli, izwe lethu lihleli, lifuye umcebo ngaphansi esawunikwa uNkulunkulu wethu. Kunomcebo phansi kwamanzi, kunomcebo okhona nje yonke indawo, yonke i-Afrika. Kwafika abantu balwa nathi base beyahlala la ekhaya. Ngemva kwalokho uma sekuthiwa nathi asiphathe bathi no, sibaningi kakhulu sosuke sibongamele, bazokwenza ukuthi thina singabi nawo amalungelo okuphila eqinisweni. Alithathe izwe, aliphethe, thola indoda nje inye iphethe intahantaha engangezwe kwezinye indawo. Thina sesicabanga ukuthi uNkulunkulu wadalile ukuthi sihlupheke, akukhona iqiniso. Nokuthi laba bantu badalile ukuthi bazofika bazosihlupha. Sifuna ukuhlala nabo ngoba bafowethu, kodwa hayi basicindezele. Kwathiwa siyakhululeka, kodwa imithetho ithi
Umthetho ithi uma ngimlungu mina ngineplazi lami umthetho awuvumeli wena umAfrika noma wokuhlala la kuqala akusewona wakho akubona ukulungisa lo sadudulwa thina ey'ndaweni ey'nonile sasiwa ematakasini la khona amatshe babengazi ukuthi kula matshe kunomcebo sebesingenela khona-ke manje siyohlupheka kuze kube nini zashonaphi iy'nsizwa ezazikwazi ngikhuluma la sizoyishintsha imithetho le mthetho ayakhiwanga yithi eqinisweni anikwazi lokho sengenakhala nje ukuba le mthetho eyenziwa sicindezelwe iyasicindezela niyibale nithi lo mthetho nalo sesithule nje nathi sizimungulu no mama abasasho ukuthi okungcono singakhumula idwaba kanti koze kube nini ngitsheneni inkinga yami yinye ukuthi siyahlushwa noma sesiwine ngobuningi siyathathwa kithi kanti siyini thina awu uyasiyala umuntu wathatha ilembe umfowabo nkosi yami washeshe walithatha ilembe lisazoqhuba lakhizwe ngabe kuzange kufike mlungu kuba ilembe lalikhona shendampela sinenkinga yokuhlupheka bakwethu ey'ndaweni esakhe kuzo akukho ngisho into encane nje impilo umuntu egula emakhaya kula sihlala kuwona ufakwe emotweni ezafela emotweni engakafiki esibhedlela ithi kuphela okwenzeka lokho sithule sithini siyehluleka ngoba ngicabanga ukuthi uma sesiwinile kulokho okuphelile njengoba sowina manje sizoshintsha indaba yokuvota ake siyeke lento ukuthi abantu uma bezovota bayabalwa lapha bonke babhalwe phansi umbone ukuthi nangempela uvotile kodwa angazi nivumelana uma sekubalwa anisekho sekubala abantu ongabazi ukuthi obani sesivumile ukuthi nasiyohlala emakhaya sesiyolindela ukuthi kaze bathini o-TV akunjalo ngathi uma ngikhuluma emhlabeni kufuneka iqiniso akufuneki ukuthi kube khona abantu abathi bamele iqiniso kanti bayizigebengu uyabona nje ukuba kuya ngami sonke besizoshintsha yodwa kulolu vuto oluzayo sithi thina bomkhonto wesizwe sofuna umgomo omkhulu ongaka yithi kuphela sifuna ukufaka wethu amavoti lapha amagama abo nabo bakhelwe ezabo igubhu bafake esigubhini sakhe umuntu uma sekubalwa sizibalele thina laphaya okuphuma kulela gogogo lethu asinandaba ukuthi ezabo yithini iqiniso-ke le lento okuthiwa iqiniso inyani the truth akulojwa muntu lapho okanye kuthiwa
abendaweni ethile bovotela la asikwazi ukuthi uma uvota uyabona base kubala into ovote ngayo awusayazi sivumelane njengoba sakhala ukuthi kwantshontsha ivoti lethu kunamaqiniso asabekayo sengike ngayisho le nto ngiyisho futhi ukuthi igebengu zizobambeka ngoba ngempela zithathe amavoti ethu sesibabonisile ukuthi bawathatha kanjani pelile inkani bezobe ngesakhulumi kakhulu ngoba ngempela bayizigebengu thina sihlaleleni singawalwela amalungelo ethu na lawe sawephuka amabhunu amangisi ngoba ilungelo lethu njengabavoti kufanele basisho sifuna ukuvota kanje asingafoswa abanye abantu ngoba bayasirobha ukuba bekuya ngami ngabe siyaprotesta manje siprotestela ivoti elizayo ukuthi angeke kuvotwe ngale ndlela ebekuvotwa ngayo kodwa ngale yethu ngeke sithule kuyithina esibaningi ezweni kuyithina abanikazi bezwe siqinelwe abantu nje sikuvumelana lo ukuba lamaqembu amaningi ahlukahlukene ayakwazi ukuthi sibambelele kulento eyodwa ngabe sonke thina ndle mnyama besodwa sivoti makuvotwa kufanele kuvotwe ngale ndlela efunwa yithi ezivotayo akunjalo baba uma besehlula ngendlela abakhuluma ngayo sixakwa yini ukuthi sithi thina sifuna lokhu ngoba yithi okufuneke sivote asibaningi futhi uma kuthiwa esimajority abazi kuyenza lento efunwa yithi sithi asivoti yebo baba yini esixaka abasenze njalo kuyovota abantu bangavoteli into eyenza ukuthi bale nevoti ingoba inkululeko yethu inkinobho yokugcina inkululeko yethu ilapha ekuvoteni abafuni-ke zivote ndawo yingakho nje belanda imali yonke indawo bapha abantu umuntu ozodla le mali iphele ngamavusonto ambalwa zilambile thina sifuna ubuye izwe lethu inguna phakathi sihlulwa yini asifuni bafuna sifuna imali ngoba namhlanje umkhonto wesizwe uzelwe uphelele namhlanje akekho ongawuboni asibonise ukuthi singoba asifuni impi sifuna uxolo singabantu boxolo asidedelwe sivote ngobuningi bethu singarojwa hey abantu athi hlupheka umuntu kodwa still usavotela umuntu amhluphayo hey ake sijike esibe ngcono bantu benkulu uyabona ukuba kuya ngami Nkosana u350 bafethu sizokwenza sifuna indawo ezansi zasemakhaya sonke thina esifuna hayi thina nje mnyama sibhala inamba yethu sonke lengamamiliyoni sibatshena abaphetheyo ukuthi sifuna ukuvota kanje uma bengezwa
ngoba la izinto bayithatha ngenye indlela siyofaka icala enkantolo kazwelonke le kude sibagijimise bagijime ngempela bajuluke babemanzi bathiteke ukuze siyikhulule thina angazi noma siyezwana inye into ucela ivoti elineqiniso sikwenza lokhu ngempela njengabantu abakholwayo khuluma nje iqiniso soyibalela thina amavoti manje asingalikhulunyelwa abanye abantu kulaba bantu ebebebala amavoti bona impela singabafuni nje manje o le nhlangano ibibala amavoti ibizwa kuthiwa yini konje isekaleni yona yenza ikimu zokusirobha yona ihlangene nabantu kovele enkantolo angazi sizovumelani thina kuhlele eParliament manje nothi ngelanga mhlawumbe bonke nombalula baba basuka angazi ukuthi sizovumelani ukuthi abantu abasiphuce amavoti siphinde sithi futhi abavote basiphuce futhi amavoti siyovumelana asinganonize sinake sikwenze lokhu bakwethu ke sincenga abafowethu laba abakwezinye inhlangano ezincane sithi nje kanye sivote kanye emva kwalokho babuyele bayoba isho sikubonakelela nithulele nje akwazi ucela umbulele baba uShinwami sithini thina ngokurojwa kwethu no siyabonga uShinwami baba uShinwami yabonga-ke lalelani kusele iminyaka ewu-4 kuvotwe ngamanye amagama sithathe umbuso silungise izwe lethu siyezwana musanike ukusebenza sengathithi ilokhuzana ivoti liyofika 10 years to come kufanele sisebenze manje ukuze sikuse bakwethu anazi ukuzobusa kanjani uyazi uma ungakuxoxela indaba ekhona ukuthi kulezi ndawo esasibekwe kuzo abelungu ezinamatshe entabeni kwakukhona indawo zokulima kukhona indawo zokwakha imizi ngoba lezo ndawo azandi kwanda abantu indawo zokulima sekwakhiwa khona izindlu indawo zeyinkomo ukuthi zidle asisekho indawo ihleli lekude siyahlushwa thina nje emnyama ezweni lakithi iqiniso lelo ebese la kwakhe khona akukho ngisho isibhedlela akukho isikole masikhona ilesi esincenyana mase kuthiwa isikole esiphambili uyasuka la imali ayikho ungakwazi ukuya esikoleni siyahlupheka bakwethu asingahlupheki kanje ezweni lethu izwe lethu libe licebile linakho konke okudingekayo asizona phela laba bantu okuthiwa baboni kahle siyabona asilungiseni lento ngomusa angani noma ningizwa kahle sizwana kwathathwa amakhosi ancindwa amandla inkosi kufanele yesabe yesatshiswe
mayikhuluma kuyozokhupha isikhulu senzeka namanje thina sihlala emakhaya asingaphathwa ngendlela wrong. Ake siyiphathele sibasusa abantu abamnyama abathi bathatha umbuso kanti bawuphathele abelungu abawuphathele thina ngoba yonke into abayenzayo isiza abelungu. Ukhona omunye umfo owadayisa inkampani zethu. Uma kuthiwa inkampani zikahulumeni kusho inkampani zethu sonke la kodwa abafuna ukusena lokho. Akwazi umuntu kuvela suka dayisa inkampani zethu sikhona ayidayisa kuphela ayidayisela abelungu. Kodwa ke asingeni kakhulu lapha. Ngifuna nje nizwe le ndawo ukuthi indaba yokhetho, indaba yabantu abavotayo yinto enkulu ekuphileni kwezizwe. Ngenkathi sakhalela iqembu sisho ukuthi isizathu yini esibangela ukuthi senze njalo, siphinde sisho ukuthi yini esizoyenza. Sakhuluma kwezwakala kwacaca sathi emazweni aphesheya lapho khona abelungu okhona amakhosi abelungu azikaze zonakala izinto zakhona, azikho igebengu khona, abekho abantu ababulala abanye abantu khona, awekho amadoda abambe ingane ezincane noma into ongayazi nje isiphiciphici nje into ongayazi ayikho. Bonke bayahlonipha ngoba kuhlonishwa umthetho. Awuhlonishwa umthetho lapha eSouth Africa. Ngoba umthetho uthi awukwazi ukubulala umuntu uthatha umkhonto umgwazi, kodwa siyabagwaza lesa lelo. Kungamndaba zalutho futhi. Amaphoyisa angakwazi nokumthola. Igebengu la manje mawakhumuza sokufanele ukuthi uchithe imali wakhe udongo lude kuvimbela igebengu. Uqala kwakuvidelwa izilwane, manje sokuvimbela abantu sebephenduke baba izilwane. Sathi sizoyiqeda le enye uqeda lezinto ukuthi sibuyisele abaphathi bezwe amakhosi ukuthi aphathizwe njengoba bephathwa kwezinye izinto abanesihe sokuzwela abantu babo. Sathi kuyothi uma sekunjalo izwe lizobuyela endaweni yabo. Sathi sifuna ukulithatha izwe ngo-2/3 majority. Sasho njalo and sizolithatha, asingeke singalithatha. Inkinga esinayo manje kukhona abantu abamnyama abathi saqamba manga sakhohlisa amakhosi ukuthi azoya eParliament. Azange sisho njalo, azange sisho njalo. Sathi amakhosi akubona abantu bokuya eParliament abayena uhulumeni, abantu bokuphatha izwe lase-South Africa. Zihlukile lezi zinto zombili, kodwa abantu basiqambela amanga ukuthi sakhohlisa amakhosi, abanye bese bekhohliseka. Omunye umfonelile ufuna ukubuza ukuthi nani sikhohliselana, ngathi sasihamba nawe ngesikhankasa. Ngangikushophi lokho, ngase ngiyamkhumbuza wathi awusengiyakhumbula ngiyaxolisa. Lalelani bakwethu, asikalithathi izwe. Ingakho nje amaphosi engakabusi lisaphethe uCyril Ramaphosa. Iselapho indaba lapho ikhona. Ukwazi ukubuza thina ukuthi amaphosi awaphethe ngani, singaphethe. Sizophatha thina and ngifuna ukunitshena kahle ngamzukwane siphethe. Kokhuma khulani namasi impela. Baba!
uqonde uthi thwi thina sinomlando wokhokho bethu ababengenayibhanga kodwa ayikho into eyayiphuma eceleni abantu babe nenhlonipho sizoba nayo futhi inhlonipho ngoba abe nenhlonipho manje bayazenzisa ngoba laba babulala abantu abafuni bona ukubulawa sasingayenzi leyo nto thina umunye umuntu wayebulawa ngesikhathi naseshanithethweni Mthakathi kuphela wangayiwe enkantolo ngombambe Thakathi ombamba ngaleso sikhathi ucije igcobo ngaleso sikhathi umthathe ngaso Yebo baba. phelile ongeke futhi uthole nyini ngoba wayengekho umuntu obulala umuntu ngisho lo obefuna ukubulala Mthakathi wayengasiyo okanye Mthakathi wayengasiyo ngoba Mthakathi waye wrong ebulala abantu akekho umuntu ngakuxoxela ezinye izinto lapho cishe limali mawuyindoda okanye umama uyindoda ungena emzini womuntu ebumnyameni wawulimele indoda ayinelungelo lokubulala umuntu wesibili lo kodwa ungambulalanga wawungena enkingeni ngoba kunzima ukumbulala uma ungambulalanga ngale nkathi umthola ngoba kasothetha icala phela lelo thethwa liphela uyabona lento eyenzekayo akufuneki thina siyithathe kancane ingakho lo hulumeni wethu ozongena siyolindela ukuthi nime nathi ekuqedeni ubugebengu nime nathi ubugebengu kubangelwa yini ukuthi thina abantu abamnyama siyalanjiswa uma ulambile uzokwenza njani ungazi uzoshona umuntu uzasukumeka yontshontshwe kodwa umcebo wethu ugcwele yonke indawo so kuyisa umcebo abantu badle basuthe kube mnandi sijabule Yebo. ake sishesheni bakwethatha Leyo baba. 4 years to come ubani ongafuni ukuvota avotele ukuthi umuntu omnyama aphathizwe Akekho baba. uyabona ke ngoba sizoba nesikhashana soke sikhulume nozakwethu laba banama political parties sibacele sibe nomhlangano ophelele sikhuluma amaqiniso njengoba enjalo asikwazi ukuqhubeka kanje sengathi abantu kuhleke bakwethu izwini kodwa engifisa ukukusho asingathathi izinto zethu la eAfrika izinto zethu ogolide odayimani nakho konke sithi akuzona ezethu sithi ezabelungu Yebo baba. sivumela lo ezweni lethu eAfrika niyangizwa kahle Ukuzwe kahle baba. akunjalo Kunjalo baba. kulungileke siyakhupha namhlanje ngithiya ngisho lezi zinto ngoba siyakhupha inkulumo ebekwe yiphini likamongameli iyona nkulumo engicabanga ukuthi nizoyithola ngoba ibhalwe phansi ukuthi sithini ngekusasa lethu na ikhona kodwa bengabe asenzanga ngakho ukuthi ke sikhuluma nalokho okungabhaliwe lapha Yebo baba. esizokusho nje ngesizulu noma ngesisuthu noma ngaluphi ulimi kithina sizoluzwa kahle isikhathi sifikile Yebo baba. ukuthi abantu abamnyama bahlangene kangaka ngokubona ukuthi isikhathi sifikile kusho lukhulu lokho asingabe sisahlehlana Yebo baba. ngisho
laba ababhala indaba uzazi ukuthi umnyama noma uyibhala indaba. Ungabhali indaba sengathi umhlophe, ngathi umlungu. Sani bakwethu. Bhala indaba yosizi lomuntu omnyama. Indaba leyo. Indaba. Kuyahlupheka umuntu omnyama kulona niqiniso. Nizobhala nini ke nina lokho? Baza abantu phela yonke indaba. Ukhona oncane ukubhala. Lethela nginibhalele manini. Noma nginibhalele ngithumelele. Siyezwana? Uma umnyama ukusebenzela abantu abamnyama, umsebenzele umlungu angisho ukuthi ungamsebenzeli. Kodwa ungasebenzeli umlungu yedwa bakwethu. Ukuze uhole ngala ubhale umtshele lento ayithandayo. Ukuze ngalapho ukhulula izwe lakini ubhala amaqiniso ngala. Angithi nakwazi ukushintsha amagama. Uthi nguSamson kanti awuyena. Bekubhala uSamson. Awubaba! Babo. Windoda Badlala Nkosi. Siyajabula kakhulu umkhonto wesizwe kuba nani. Sithi awukhule umkhonto wesizwe ube ngangezizwe. Uthathe konke. Sikhulule. Ngeke sehluleke ukwenza njalo. Isikhathi sifikile somuntu omnyama ukuthi enze lento efanele. Siyavumelana. Siyavuma. Siyajabula. Sijabulela bonke abakhona nazi insizwa. Sikhona nazo ibutho. Awusolike lezi. Umkhonto wesizwe lo. Hayi ukuthi uzwa ngendaba. Ubona ngosini. Nanku yokuhleli phansi. Usaleleni ngale mgwaqo sesinga la sonke. Wonke umuntu ngala. Amabutha ngala. Amakholwa ngala. Yithi phela ihluphe singala. Usaleleni ngale. Ngaphandle ukuthi ulandela abanye abantu engafuni ukubabiza ngamagama. Siyabonga bakwethu ukuba nani kuyinto enkulu. Asivumelane ukuthi kulo 4 years ozayo yithi esekugcineni sifuna ukulithatha izwe ngakapheli u4 years uma siwina icala lethu. Ebese sishintsha imithetho sonke siyobamba iqhaza ekutheni kwenzekayo. Ufuna nazi-ke manje njengoba ngithe eyikhulumeni ebezikhona bekukhona inkokheli ebikhona efikile yazokhuluma la. Ngifuna ukunitshela ukuthi nazi ukuthi izinto zishintshile. Izinto zishintshile. Untshenile wathi sobe sivota sonke. Umkhonto wesizwe kanye nebandla lakhe. Inkulu lento. Bengithi ngizoshaya ihlombe. Sikikize nonke. Inkulu lento. Abantu abaningi lozike lapha abahamba noNkulunkulu. Abaningi loziphakathi. Abayongena ezulwini begijima amaphiko enze nje. Bangene nje ezulwini kuthiwe ngenani. Bantwana benkosi. Angifuni ukukhuluma ngabanye ngoba bengakayicela ipermission. Sibaningi thina esikholwayo esizoba khona. Siyabonga bakwethu kumnandi ukuba nani ilanga selishonile kodwa besizokhupha. Siyakhupha. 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 Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, we baba. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, we baba. Awulethu umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, we baba.
umshini wami, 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 we Baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. I will uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. I will namufungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami, we Baba. Siyabonga, siyabonga bawethu. Thank you very much. Siyabonga abantu bakwethu, siyabonga ngezwi asinike lona umongameli, siyabonga kakhulu. Ngicela ukwenza umsindo lapho wethu, ngicela umsindo wethu uthule ukubhalwe. Ngicela umsindo wethu uthule ukubhalwe.